Yeah, mfowethu. Sekuyona leyo mfowethu. Kukhona-ke ngifuna-ke sibheka futhi-ke kule yobuchwepheshe bamanje. Njengoba sazi ukuthi kunama-distribution eniwasebenziswayo, ikakhulukazi asebenziswa ama-independent artist ay'mele angasayine namuntu. Ngicabanga ukuthi lawo ma-distribution njengo-DistroKid engibonile ukuthi nawe uyayisebenzisa, khona uDitto, khona o-CD Baby, khona namanye. Ikhona inselele khona uthothi umculo kade uploadile ingoma zihamba kahle, zama-numbers hamba kahle, phatha ingoma seyiphumile. So ungathini mfowethu uma ukuthi ukwayi-notice into enjalo, ukufunda entweni enjengaleyo ukuthi uma umculo ufuna ubhekana kanjani nesimo esinjengaleso? Uyabona enye into oyibona ukuthi ngaphezu kwamanje abaculi le ngoba uyayibona ukuthi ihamba isandla sesithathu. Moko umculo engathi yavelela ingoma zakho iyakwehlela leyo nkinga. Kodwa engingakusho ukuthi uma ubona ukuthi umculo osesezingeni lokuthi manje ingoma ususebalazweni elithe thuthu, zama ukujoyina ikhampani ethize ezokudistributela nje uku-avoida nje zonke lezi zinto. Kodwa uma usaqala umculo osaqala uhle khona ukuthi uzenzele umculo wakho ufake o-DistroKid njalo. Kodwa uma ubona ukuthi igama lakho liyakhula ukuze ungakhali kusasa, kumele nje ujoyine ikhampani la distributhayo ukuze yonke into yakhe ihambe kahle. Lokho nje ngoba kungaphezu kwamandla abaculi lokho kwenzekalayo. Izinto ezenzeka ngale ngemumva engeke futhi uzazi ukuthi iqalaphi futhi iphelelaphi. Yazi ngiyajabula mfowethu ukuzwe uyikhuluma ngaleyo ndlela ngoba kuyacacisa ukuthi lento siyibona ngehlo elilodwa ngoba yabona ubuchwepheshe bafowethu ufune ubuchwepheshe busithathe umhlaba babuletha la eduze kwethu. For lento ufune sikusebenze on a positive man ukuthi sikwazi ukubenefita nokubona izinto ezisilimazayo. Umculo kaMaskandi umculo osezingeni kakhulu ngendlela yisasasa. But yini okungikhalisa la financial ukuthi yebo bona ikakhulukazi sebeyazuza abaculi ngo-online kodwa babuye beshake somewhere somehow. So emaphutheni ethu ufune sikwazi ukufunda ngoba egcineni kosuku umculo lo kaMaskandi uyibhizinisi. So ebhizinisini lidinga ukudevelopa likhulele phezulu nama-challenges futhi sikwazi ukubona sibone nendlela zokuthi uphuma kanjani. Ngiyakhumbula ukuthi uMthandeni wayithinta lento elapha kwi-podcast and chill network ehleli nongizwe leyo ukuthi kwayena ngoba iyakamshaya lento le ka-DistroKid wathi ufuna ukusarenda angene kulezi nkampani enkulu. So bengithi ake sithinte kuleyo ndawana ukuze umuntu naye uzoyilalela i-interview athole ukufundiseka ukuthi into enjengaleyo singaphuma kanjani kuyona. Yeah. And futhi akusiyo uDistroKid kuphela o-supply music. Kunjalo. Ikhona ezinye inhlangano ekhona eziphephile zokudistribute. So nje ungabuka nje ngehle livulekile kodwa ngiyawurecommenda wena uDistroKid if usawumculo osafika ngoba umuhle kakhulu uma kuwumculo osanjalo. Kodwa uma uya ngithuthuka nawe uhambe nentuthuko yakho. Siyabonga kakhulu. Hayi ake singene kule album le evuthi ikhotha. Kwathi mangabe kuvela le video liyavele ipromo sekubona uDonsi Insizwa laphana zasemabomvini embili. Hlabahlosile. Sitshele mfowethu umsebenzi wakho usebenze kuphi kanjani nobani wakhipha ulozo lonjelo album? Umsebenzi wami usebenze M&M Studio kumzamo uMfokanjovu. Hayi khona nje uyezwa nje ukuthi kusetshenziswe lapho ukuthi ke umsebenzi wakho kufanele unakekele ukuthi ucophelele. Bese kuba lezi zinto engisebenza ngifana ngazo. Ngiyengizwe bathi abantu umfowangubane inkosi yani yamabhekini. Ngase ngithi awuthi ngibaprovele ukuthi umfowangubane ngayenza ngempela lento. Kusho ukuthi kuyaprove ukuthi lensizwa le inzima ngempela kumabhekini mfowethu. Phela lokho asikusho ngokuthi uhlula bani kanjani. Sikusho ngokuthi asikuchaza. Sikusho ngokuthi ukwazi ukubhekha oshuni abaningi eyedwa. Yabo. Uma sekwazi ukubhekha lo shuni kusho ukuthi singambeka kulelo zinga abantu abambeka kulo ngoba ubhekha ushuni kaMjikijela, ubhekha ushuni webhobo, ubhekha ushuni baningi oshuni ababhekhayo.
so singamphakamisa umnikezi nomoya wakhe lo mbhemu lo muhle kakhulu futhi nje ababhemu abafuthi bangubane nje banomoya omuhle mfowethu. Ngiyabonga nje lapho ukuthi umsebenzi siwenze kahle wayempumela nje ubuzwa nje nawe ulozolo lwengoma sekuyikho-ke abantu ukuthi bayifisa into enje ukuthi kusasa ibe khona ngani ngokukhombisa i-support yabo ngoba uma bengangisaphothanga kusho ukuthi vele kuzothatha isikhathi ukuthi ngiwenze omunye umculo kodwa uma bengisaphothile ngizothatha leyo mali ngise-studio mina ngizothatha leyo mali leyo ngihambe ngise-studio ngiyokwenza omunye umsebenzi uyabona kodwa uma ukuthi angitholi i-support ngendlela efanele ngiyolinda futhi kuze kube khona extra nyana cash ukuthi ngiyongena e-studio from my pocket uyabona. Ayi mina ngikhali ndawo yazi ngendlela umsebenzi omnandi ngakhona mina-ke angiyenzi lento leyo nokulalela umusic ngime ngenyawo le ngithi ingoma iyongisukumisa yona ngide noma ngidanse noma ngenze njani yabo nje kuseni ngivuye emsebenzini ibishola endlebeni kuma-earphone hhayi ngeke kusetshenziswe kakhulu futhi so ngiyafisa ukuthi sinxenxe abantu ukuthi bagijime beyoyizwela.